Ngithi forever yena, ngithi forever yena. Noma sekuthiwa kangithandi, noma sekuthiwa kangithandi, noma sekuthiwa uyangithanda, noma sekuthiwa udlala nami, forever yena. Ngithi forever yena, manje ngithi forever. Bali abe nathi. Ma? Wozani nini abantu abami? Lalelani-ke bantu abami, akukuningi enginibizele kona. Ngoba-ke ngiyabona ukuthi esikhathini samanje sekuyafiwa kakhulu. Kungcono ukuthi ngithi ngifa ngibe sengike nganiyala. Cha bantu abami, ngizoniyala ngendaba yabafana. Siyalibona izwe lethu libi. Iy'ngane emhlabeni ziningi, khona ney'fika ngendlela engahlelekile. Bantu abami, abafana abaphili. Engifuna ukusho kunini ukuthi fundani niqede isikole, nihambe niyofundela umsebenzi, nisebenze. Kuyikhathi-ke nithole abantu-ke besilisa-ke engaze kuthiwa nabazalela. Ngoba yabo le ndaba le yokuthi nihambe nilala nje, nihambe nilala ey'khotheni nabafana, hhayi, la kwami-ke nje angifuni ukuyibona yenzeka. Ngoba wamitha akunangane engizoyikhulisela la kwami. Futhi uhambe uyohlala kubo kamfana-ke. Ngifuna niy'phathe kahle ngoba kuhle engizonenzela kona uma ngabe niy'phathe kahle. Khululeka wena ma, vele mina ngizophatha kahle khona uzonenzela umuhle. Hawu, ubala-ke lolo ntombi yami. Cha bo phapha, abanathi sikambe isidingo sokuthi usho konke lokho. Hayi cha, uyaqina nje sometimes. Hayi bo Mbali, wasuhafa ingane yami, yini inkinga yakho? Cha ma, ngimhafa ukuthi uyaphapha nje lo. Yini? Kanti wena usuqomile yini? Cha ma, ngiqomile. Pho-ke? Lutho. Phela abaqomile siyabazi bahlaza. He, ungibuka kanjalo, hhayi akulutho. Ngizokuthatha nje ngikuyise kagogo uMantsha lapha. Ayovula le mlenze yakho le, sibone ukuthi kusahamba kahle la ngaphansi. Cha ma, sikephi isidingo sokuthi size senze yonke leyo nto kanti. Ah awuthembi ngento wena. Cha ma. Ah lalela ke ntombazane kaMayenhle. Angithi wena ujoli wena. Angithi? Ehhe, uzohamba bona ntombi yami. Yazi mina ngiyahamba futhi manje. Ngiyeke phansi sodile na. Sinogogo. Awusasungitshela-ke vele wayebuyele ethi izolo. Angingeni ndawo wena lapho. Kahle kahle vele kwenzakala ngawe. Unomadi sikhuluma kahle nje nathi ekuseni wena wavele wazenzela okwakho nje. Uhlangana phi nokuthi bengenzani? Hayi umancane ngiqinile. Nisaphaphelana kanjalo-ke. Cela ngithengele isinkwa. Ngifuna sithathe uye lo khongolose. Ngisheshe nibuye ngizothunisela amathe. Ungazi lo mfazi uyapha emzini wami edalazela nje ezalana. Hey, hayi inkosi. Baba, sanibona. Ngiyaphila maphela. Siyaphila njani? Hayi sikhona ntombi. Sikhona. Hawu, kaze ngafa kwami ngikhelela amanzi. Hawu, hayi. Yawe khona makhi bakho amanzi kahle. Hawu, uma Waphika kula nje eduzane. Ukukhathala nelanga ngiyafa. Kulungile. Hayi umfazana lo. Shesha bangaka makhelwane. Hawu, yini makhi? Kwenze njani? Cha, lutho nje ntombi lutho. Wathi nithi izandla manje. Hayi lutho makhelwane. Ngithi nje nami ngithi ngiyojikela ngale ngiyochama. Oh, bazochama eduze webantu la sihleli khona. Susuke ngathuka nje cha, akho ulutho olukumakhelwane akho lutho. Oh, hayi phuza mali. Phuza. Ngeke ungiphusa manje ungawaphuzi. Ngiyabonga makhelwane. Hawu. Ngiyabonga. Hawu, ubungomile. Kazi ubuthi angiyephi. Cha sengiphuzile ntombi. Ungihlasele ngani? Cha ntombi nje bethi ngizobheka ukuthi njani awunampushanani nkosi nakho kwami seketshile. Inyanga iyabheka makhelwane. Hawu. Anginangisho nami ubona nje. Ubona nami lokho ngithumele izingane zami ekuseni abuyi namali ncese makhelwane. Hawu. Awuhambe Kaze kabi. ngahlupheka kwebani. Hayi ncese makhelwane kuyolunga ngelinye ilanga. Hawu. Yebo. Hayi kulungile ntombi. Hayi hamba ke ntombi. Ngisapholele kabi nje ngihlalele ngedwa manje. Hayi nisale ke ntombi. Hamba. Masuma njalo nje besaba noma uthile ngaleyashiya. Hayi kahle. Siyabonga. Right njani? Siyaphila mfethu. Sibheke phela indlela sesithi ngiyobhekana nake yazi. Hawe, sathunyiwe lifestyle. Hawu esitolo nizobuye niya Kodwa vele nelanga liyashisa ngasijikeni la. Sijikeni la. Hayi mambali sithunyiwe nje. Hayi bambe sihambeni. Hawu kahle bo. Hawu. Kodwa sisila ntambama phela shisa yona. Kuthi ntombi. Hayi manje sanishoneke siyaphi vele? Ngicayojika khona ngapha. Shiselanga. Eish, kuma nomfana lezongishela. Awaboni ukuthi muhle kanjani. Obani laba? You guys ngilinde. Ya mfethu yazi nami bengibone right kanjani lo yagayi ukuthi umana nje lokho engibangela nesidina abafana nje. Hayibo wena chomo ngamnandi umama. Yazi mina Guys. Hayi Sinethemba. Angisini sinima, angisini sinethemba, sekusiningi. Hayibo. Actually mfana ngiyangaphi? Sajika ngala. Sende ngiyabona ngifuna amadoda engibona ukuthi ngimuhle kanjani. Cala nathi siyofuna wena. Ayiba mnandi, uzoba mnandi khamba nawe. Mnandi, ayizoba mnandi ke bochomi. Ah, Uthini uthini? oh, masengimnandi ukuthi ngimuhle kanjani. Manje uphuma phela vele ngapha. Ngiyabona indoda yami mo. Siyobhekana futhi. Hawu. Uzwana nabantu abanjalo-ke. Mina yodwa. Kanjani? Fana ibe nathi angisho ukuthi uhambe ufike usho ekhaya ukuthi besixoxa ngani ngabafana. Ngizokunyofa mina. Ufuna nemali. Ngoba uthule nje Futhi ngizojika. uthule nje. Hayi kahle sambe manje uzofika uthini ngima? Uzothule Nizothula ke ngithi nizothula Hayi ningipha. kahle lana. Sambe ngibe nawe. Uthini lo? Ayibo. Hayi futhi nawe. Kuzoba mnandi. Hayi ngeke usazongena esikoleni lo akakajwayeli. Eh kwazamuhle kodwa snake. Ngiyabonga. Hayi cha izokubona shem nale ndoda yakho ayincha shem. Umthetho wami nje kahle senginemali. Ifika wema. Ngithi nami ngithanda labanjalo ke. Ame. Kufanele imali yanemali. Cace. Yebo yebo. Level yabo. Yebo. Nobonana baphuma kuye, phuma. Ngeke nje ngize ngibe nendoda eyodwa nami. Eyibo kanjani? Kanjani impela mina nje guys ukuthi sidina nje uma lokho ngitshela ngabafana manje nje yonke le ngiyizwa nje. Nangu nangu nangu. Wena Indaba kakhulu ngiyabafana lokho ufuna bekho nje. Impela ngizwe impela tshona bekho yabona baqinile. Ngibona. Yebo. Ngiyaphila. Siyaphila. Ethephe ngiyifuna. Kahle ibe nathi khuluma. Yini? Ah. Awukhuluma nalo. Hawu yini yini? Usazokudla ngihambe yokhuluma. Othi sithi usishiya kancane. Ayibo. Awuzamuhle. Ucela ukushiya nawe. Unzelana. Unobo wami wena ulalela. Ucela ushiya. Awuyini? Unzelana. Hayibo. Uzokhuluma nami, uzokhuluma nosisi nami, uzokhuluma nami. Ngikhuluma nawe. Unzelana bhuti. Yini ufuna ni kumina? Ufuna ube la. Hayibo hayi mhlolo. Unzelana. Hayi ngiyalingwa. Ngiyalingwa la. Awu le thephe ngiyifunayo yazi. Eyi, awukahle. Ngizakuthanda. Angizobe ngisuka ngikushaye. Imoto. Anginayo. Athi nemonto nje. Njengoba ngisuka ngikushaye ke manje. Cela ungiveza kimi. Hey yazi awukahle. Awukahle. Usazokhuluma nalo. Yini inkinga yakho? Ungiveze kimi. Hawu. Ngifuna ngibone. Hayibo. Ngikuthanda bhuti yezwa. Hayi. Angifuni angifuni angifuni. Okay. Okay. Cela uhambe. Usungowami. Hayi cha. Uthi okay nje uthi angithanda? Hayi angithandi mina. Kanjani pho? Hayi siyalinga. Awungeke. Igama lakho. Awungeke. Igama lakho. Hayi alaziwa. Alaziwa kanjani? Okay, fine, uthi ngiyakuthanda yazi. Bye bye. Anginayo ifoni. Hayi fuck man. Ho. Ngani? Ngizokubingelela wedwa uyaphila. Ngiyaphila. Ngibona nje. Manje ngisafuna ukuyidlulisa mina. Ini? Ne? Ini? Hayi into encane. Yini wabuye ngathi umuntu onolaka. Yana wena uzomtshela wena uma akutshela. Awukahle bo. Ngizomtshela. Hama ngikhuluma nawe usuzokhuluma noma wakho. Ngobani? Uzokwazi. Hayi bo ngobani? Eh. Awukahle ngiyakucela ngicela ungenze ithuba ukuze ngikhulume. Ezwa. Hawu wathula manje ngikhuluma nawe. Khuluma. Ethi ngiyakuzwa ngikulalela ukukhuluma. Okay. Ngizokutshela phela ntwazi cha. Yazi nginemizwa ngawe. Kahle kahle uyangibhedela nje futhi and ngizomtshela mina uma. Hawu kahle bo. Yini manje ibe nathi. Hayi hamba sizoqhubeka nendlela yethu sala kanjalo. Ucela ngisomncenga sincenga abafana. Yazi la ngike kunentombi engeke ngayibona le ensukwini. Cha ithini mbali? Ngiyakutshela wena ingathi ngingayihlola futhi lapha ningayiyathi izongiceba. Hey, sagcwele ngiqonda kusamele siyifake nehlwini lo. Ngayo futhi vele sengisaphuma kwakho kwafika isitabane yazi lezi mina. Hello boy. Naso. Hawu la ngoke futhi lo muntu. Lakade ndoda ungifunani? Phela kuyi surprise la. Hayi Ngikuthela na. Inkinga ke le. Hayi ke futhi nangu umuntu hey ngoba angihlanyela. Eh ndoda asudlala wena. Hey futhi thatha le phone le. Le phone asayithola asudlala wena la. Basakathi lasinetabane futhi. Hayi suka la hamba. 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 Hey wena asudlala wena hamba. Hawu. Tjat. Ifoni yami kodwa. Wo uyithola ezuyigida nemfene. Hawu. Lobo mshaya abanye abantu abalengiswe nje ngathi mina. Wena hampela. Naso siyabani. Abuye mase ngididwe na igame ke lana. Abafike sengwini ifuni. Hawu ibambe kanjani le isonto. Ngisayithola. Siqhubeka idlala. Hayi, ngifike lapho madoda kusheshe. Hayi uyangirobha lo muntu manje. Uyangirobha lana. Ngathi kuwona ngempela. Hayi futhi ayiqale phansi lento liyeka phansi lokho. Hayi ngisadlala mina. Dodge. Hayi ngizonibona futhi mina. Awusuyahamba. Phela phela lesitaba sesishayeni phela. Ah kulekani sisilungisa isitaba nesigaba. Choma ungitshele vele usisakho njani manje? Ey angimazi mina ibe nathi uthi unani ukuthi usagcwele umngane kakhulu abo yonke into ngisho kuthiwa kufika umfana nje usane gijima utshela uma ngisho kuthiwa mhlawumbe ngiso umfana ke mhlawumbe emgaqweni usane gijima utshela uma angimazi nje mina ulobela uthatha amacala yona. Hawu mfethu manje umana lokho esishumayeza ngabafana ukuthi abafana hayi cha mina ngiyifuni leyo nto. Isigcino uzosihamba nemhlolweni ngiyakutshela. Hawu futhi ngaphela uma besisho njalo sikhuluma. Ngaphela besesho njalo ethi ngoba mina ngathi angizwa ngithanda nabafana kumele ngiyolala phansi ngihlole ngithola hayi bomana. Ngavele ngamthanda nabafana. Hawu ungambona noma eshumayeza indaba abafana nalo phaphi oyu ayibe nathi. Lokho mina mana nje vele ngiyiphethe kahle ngabona ngathi uqine kakhulu mfethu abafana. Abafana. Baphana nje imali abafana ingane nje tshela mina. Manje awushock wena zisha vele kuwena. Gcina wenzakaleni ngaleya ntaba. Ngivumile. Lapho. Uyaphila kodwa? Abangani bakho? Hayi, bebekhona khona. Khona ubamala umuntu othe ubamudanyana nje bengimthandayo. Hayi nami bengithi ngiyakhona kodwa ngingabamba. Ngithanda ungilindeke. Ayi bafuna kanjani manje? Angikwazi phela singabe. Nesidina-ke manje nesidina. Awubhonxa ngincingise wena ukuthi phela sikwazi ukuphusha into ethi saba-two. Kade emtshelile ukuthi akathile. Yabo mina into engizomncedisa ngayo ile. Asudlala wena manje, asudlala. Yazi ube nami ngikushaya futhi ngizongibona ukuthi ngidlala. Hayibo, mshaya mama. Hawu, awuhambi lana, ufunani la? Umzali sesokugwaza-ke manje. Hamba. Wii, nanguzethu nokuzenza uma wethu. Hayi cha. Hayi kodwa namhlanje lamanqama akugezi. Hayi lamanqama. Hayi somgoba, somgoba. Nangeza, nangeza. Uyaphi nje? Sanibonani. Ya, njani? Siyaphila nathi. Bafethu, cha yazi indlela eniyona ngiyithandi guys. Yini manje hayibo? Cha bafethu, yazi nje bafethu indaba abafana yini? Yini abafana abancane kangaka bafethu? Mana-ke uhlushwe yini-ke? Cha ene yini abafana abancane kangaka yini? Imana-ke wena. Njalo ngipepenyana abafana emgaqweni kubukwa nina. Abazali bathini? Bathini abazali? Hayi bo zethu. Bafethu kumele nihloniphe amantombazane, niphathe kahle. Hayi bo zethu. Wena zethu usuka la usakho, usuka la usuka khona uzonakana. Ubukade Hayi wena yasini umancane wena. Nangu uma wethu. Uyahlala uhlala ukade Hayi bo, yasini. uma wethu phela qobo. Hayi bo uhlwa nendaba zethu wena usiceke. Ngabe uzohlala la nawe sixoxeni. Joyina le ndaba abafana lokhu lokhu uye kulokhu uzositolikela la. Hayi baby ngizongikhumbula bafethu. Hayi ngeke Uyaphi? Woza la, woza. Woza lana. Hey la. Hlala la. Angisutanga yenu mina ukuthi ngathiwa ngihlala nengane yami ethanda abafana. Angazi ngathanda abafana mina. Uhlangana Ngilapha nje esikoleni angikaze ningibone ngipenyana abafana Abafana emgaqweni. bakushedela. Angikaze bayangishela abafana ngibathanda abafana kumele phela thina sibathanda. Hey, angeke ngize ngihlale nani ke ngoba thanda abafana. Hayi phela Ngeke. sincenga ukuthi ungahlali nathi asincengi phela. Kodwa okusalayo ama-boys Okusalayo anabo. forever abafana Noma sis. kukhona abafana ngizomitha okusalayo. Noma singamitha. Sophathela thina iy'ngane zethu. Forever umjolo sis. Izingane yazi ngijwayela kabi. Ngizozibamba, zizongithola kahle. Angisiyo umngane wazo mina. Angisiyo intanga yazo ngizozithola kahle izingane. Kumele ngitshele abazali bazo futhi.